Ngaxoshwa emsakazweni mina ngenxa yakho ndodana wami lo. Waguduza waze ufika kubaphathi waze usithele. Ngaxoshwa mina ngagcina ngixoshiwe. Wangifisela ububi ekuthenini mina noma sengithi ngenza isimo sami uyasazi isimo sami. Wathi abantu abaye kwenye indawo sikhona sokuthi bese la ngikhona mina. Konke lokho ngakhuluma ngokwedlulisa. Manje ke impendulo yomdali ayiqomeli imlibi finyawo ayiqomeli. Iqomela ngesikhathi sayo. Ucela ikhipha ngesikhathi sayo. Ngakho ke kubalekile ukuthi ezizweni zazi nje. Noma ngabayala kusinekwa kuhlonishwa abantu kodwa iqiniso linazi. Noma ngasibiza ngamaxoko ubusuku nemini ngisho ngenzane ngendaba nje. Iqiniso futhi linazi. Kude la kusuka khona. Kodwa yimini umnikazi walento.